babheke ukuthola ukuthi imali eyaqoqwa engqungqutheleni yokuqala icabwe kanjani. Kanti futhi yini abangayilindela kule ngqungquthela ezayo. The investment conference has realized over 1.1 trillion rands in commitments. And we are expecting that this fifth investment conference will take us over the line of that target. Le ngqungquthela izoveza lelizwe kubatshalimali. My keen interest as a financier is to sit around the table with all the critical stakeholders to South Africa's economic performance. Attracting investment is a focus that resonates with the IDC. Izobhunga nangesihloko ezibucayi okukhona kuzo izingqinamba zogesi. Nezithunywa zale ngqungquthela zithi makhulu amathuba okukhula kwezimboni zabo manje. Lo mhlangano kufanele uveze nalokho. I believe that South Africa and Africa as a whole hasn't truly reached its full potential in manufacturing. So if we can create more manufacturing, more sustainable manufacturing in the country with more skills development, I believe we can start changing the face of what South Africa looks like. Le ngqungquthela ilindeleke ukuthi ihehe isithunywa ezingaphezulu kwe1,200 kanti manje isibheke izibophezelo zeminyaka emihlanu ezayo.